Ngena moyo Cancer TV, ngixolisa ngane zedlozi. Kulate kumnyama, umkhulu maye efika nje la ngekhaya. Angivamisile ukuthi mangenza ividiyo ngiphinde ngichaze. Ngiyabona ukuthi nekhona abanye kunina enifonayo nimkhulu. uNkulunkulu uhlangana kanjani nedlozi? Ngizonisiza ngaloko kuncane engikwaziyo. Now, kufanele understand ukuthi le emhlabeni kukhona ama-founder kwinkampani, kube khona ama-board members, kube khona i-CEO, kube khona ama-manager, ama-supervisor, nabasebenzi, nama-cleaner, nama-security. Enkantolo khona ijaji, khona i-prosecutor, khona ummeli, kukhona ama-witness, khona laba aboshiwe, kuba khona abalalelayo, aba-decide i-verdict kwamanye ama-courts. Ngiyangizwa. uNkulunkulu usekugcineni phezulu, une-structure naye. Njengoba uNkulunkulu kukhona yena, indodana yakhe, umoya oyingcwele. Uma wehlushuna phansi sekukhona ama-seraphims. Before ama-seraphims kukhona o-Michael, ama-archangel, o-Gabriel, o-Gideon, zonke ley'tala. Mase kwehla bona, ngoba iy'dazamezi ezingiy'balayo, mase kwehla mase kuba khona ama-ancestors, ethiwa ama-ancestral spirit, la ethiwa khona nasebhayibhelini, okwabazali bakho bamoya. Mase kuba khona umzali wakho wenyama, lo wenyama uNkulunkulu athi kuwena, hlonipha uyihlo nonyoko ukuthi insuku zande emhlabeni. Okuchaza ukuthi noma kuthiwa uNkulunkulu unika 100 years, uma ungawuhloniphi unyoko uma wakho nobaba wakho ophilayo, zingancipha iy'nsuku zakho, which means umzali wakho sewuNkulunkulu wakho, ngoba khona isivumelwano anaso. Mase kuba khona wena ney'ngane okwezakho. Ngiyangizwa. Manje into ofuna ukuyenza, ufuna ukudlula usupervisor, udlule imanager, udlule i-HR, okay, udlule ama-board members, udlule i-CEO, uze ufike phezulu kwi-founder uyocomplaina khona. Ngikholwa uNkulunkulu. Ukhohlwa uNkulunkulu ubekela abantu laba la ngenzansi bakulawule. uNkulunkulu uNkulunkulu we-order. Akayithandi into engenayo i-order. So uma uzobhayiphasa idlozi, uzobhayiphasa umzali wakho ngoba esengekho enyameni, kusasa useyidimoni, uyisihula. Uyazi ifana nani? Kufana nokuthi never understand ukuthi umuntu okuthanda namhlanje angakubulala msasa. Ngobani? Kwadila indodana kaNkulunkulu uJesu, i-best friend yakhe esondele naye kakhulu ngaphandle kwaLazarus kwakuwuJudas. Ngoba uJudas uyena ethi kuyena, Judas, collect imali yebandla, bamba umnikelo, wemthemba kakhulu. uJudas uyena owavela wamqabuzela edlathini. Yingakho kuthiwa umuntu who kisses you today will kill you tomorrow. Because the day Judas ekhisa uJesu la edlathini, a kiss became an accursed on that day. Lethiwa abaningi benu sengathi ungathatha isibhamu udubula intombi yakho, omunye wakho sathi ungavuka ubulala umyeni wakho, mase kwenza kabi. Yingakho kuthiwa yena, we hate those we love the most. Angiphinde, we hate those we love the most. Umkhulu chaza ukuthini? Umuntu odlule kuyena egangela enza yonke into, wawukwazi ukumxolela amaphutha akhe. Kwamanje usushadile, umakoti wakho wenza iphutha, awusamxoleli. Ngobani? We hate those we love the most. Going back to umuntu oseduze kwakho onjengoJudas, ukuthi uNkulunkulu uJesu emthanda, kodwa lapha lelo thanda kwalelo langa ayisekhombisa ukumbetray. Ngiya-understand-eni-ke madlozi nani mathonga. Abantu abadala ibona umuntu abazokhuluma direct noNkulunkulu, ngoba yibona babeye phezu kwempilo yakho. Ngeke ehle uNkulunkulu ezokuphuphisa. Ngeke uNkulunkulu kuvele ubuso bakhe, kuzovela ubuso babazali bakho, cause wena uphuma kubona. Okay? So ngeke ngijule kakhulu ey'ntweni zaNkulunkulu nedlozi. Okubalulekile okufanele ukwenze wena, sukumele kwakho esekhaya, ukulungisa, ubuze imibuzo. Ayinde le video. I'm trying to teach you ukuthi abantu abadala uNkulunkulu kuwena, uyathanda abathanda, especially ababekwe uJehova. Uyangizwa? Ngoba kubuhlungu ukuthi ungalandela ama-ancestors, Matthew, Mark, Luke, John, Moses, Habakuk, bonke labantu noJona, kodwa ungalandela ama-ancestors asekhaya,
kolandeli laba bebhala isimo seBhayibheli bexube nesimo saJehova ngoba besimo sisithunywa. So kwasekhafa ekulungiswe kahle ngendlela owakhonjiswa ngayo ekhaya. So ngiyathemba understand-ayo idlozi uNkulunkulu nantu abadala bahlangana nabo. Akuyona ividiyo le. Ngamanye ngiyabona ukuthi ngibuzwa abantu izinto engingazi noma babuza ngoba serious yini noma mhlawumbe bayadlala. Okay? Awukuba indodana edlozini. uJesu wafela emhlabeni wathi I came to give you good life. Wena lo uthi lifestyle odecidayo ukuthi lifestyle enjani ophilayo. Idlozi came to give you good life nayo kodwa ilona elidecide lifestyle yaleyo good life and isikhathi esiningi selikhipha entweni. Okay? Makhosi amakhulu.